Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Sophie's channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video for returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Usana Sembo izingane nje Sembo. Kune comment la mina ngithi uze nenye ngoba lo uthi Mayeni ulotsholwe ushadwe ngemali yamakhumalo. So Mayeni uyena okweleta umakhumalo. Yazi ukuthi indaba ngithi lo bhalile u-obsessed ngoMayeni because uma kuukuthi imali yena une-information yokuthi ibolekiwe, akuyena uMayeni ongaboleka imali ukuthi ayilobole yena. Akusiye futhi uMayeni ongaphinde aboleka imali yokuthi akushadwe yena. Why ngisho njalo? uMayeni ufike before onke amakhosikazi akhona kuThandwa Nesithembu, yizwi likaBaba uMseleku lelo. Emshadweni kaMayeni uthi uBaba uMseleku sibonga ukuthi njengoba esekhona akazenzi noma engazami ukuzenza ngaphezu kamamkhulu ngoba ngalesa sikhathi kufanele athathe leyo position ukuba umamkhulu akakwenzanga lokho. Lokho kusho uMseleku emva komshado kaMayeni. Manje ke lo oza nale information ingakho ngithi usifuna ukuyi-verify kodwa before si-verify information yakhe ngibona e-obsessed ngoMayeni because why kuzoba wuye oboleka imali ezolobola yena? Yebo ukuthi into ekhuluma yayi injani? Angifuni ukuthi kuwe kodwa ngiyasho. Angifuni ukuthi kodwa ngiyakutshela ngoba amaningi ama-channel and kuhle ukuba creative, kuhle futhi ukuba ne-story esihehayo, kuhle futhi ukwazi ukudraw i-attention yabantu ngesikhathi ukhuluma indaba oyixoxayo as a YouTuber, blogger, whatever. Kodwa wena funeka ukuthi into usuyilalele uyihluze ngokwakho. Lento ngisho kuThandwa Nesithembu. KuThandwa Nesithembu khona ezinye izinto esithi noma uMseleku engayishongo sizizwe engayikhulumanga sibuka ukwenza kwakhe. Waye ngithi kufanele kube i-challenge yakho ngoba uzogaxela ngokuthatha idori ezingalona iqiniso waye ufunziwe. Nami ngiyaxoxa la. And ekuxoxeni khona into engithi ngilalela ibe yisigaxa. Kodwa ngoba ngizwile into ukuthi iyisigaxa kimi ifike kanjalo, ngokwakho uyizwa kanjani? Uyiquestiona kanjani wena? Iyavela enye into lapha yakuThandwa Nesithembu mhlambe ayiveli iqiniso. Nakho nje okunye. Ubaba uMseleku siyabona ukuthi imali unayo. Le umbono wami nomunye ukhona mhlawumbe usho njalo. Kodwa mase sibuka ukulandela kwakhe isintu ukube besizomrate ngokwesintu athi urepresenta sona, thina sazi ngoba wenza inganekwane kwizinto ezihambisana nesintu okuyisiZulu. Kodwa wena usangafika usho enye into ehlukile kunale ngishoyo. Manje lento leyo ukuthi kufike kukhulunywe into usuyayikholwa fast. Yingakho phela ngithole le comment. Noma le comment uyikholwa ngoba indlela orate ngayo lo nkosikazi okukhulunywa ngayo because umbona eshawa yidlozi. Angisazi nedlozi elimshayela kabani. We guys, ave maningi amanga aqanjwa ehambisana nedlozi ngoba idlozi abantu abangekho abangakwazi ukuphendula. Futhi le yokuthi ushawa iyona eyi-favorite. Ave bethanda abantu. Uze sekuthiwa ubangwa yidlozi, ushawa yidlozi. Ngisho izinyanga-ke nezangoma ingakho kuthiwa abantu bamanga ngoba bayathanda ukudlala leyo game leyo. And uma bethole u-desperate uzoyikholwa leyo nto. Ubuye ukhohlwe ukuthi hawu ugogo wakho. Why ugogo wakho uma ene-message komunye umuntu kube yinto nje afuna ukuthi ihlukumeze njalo? Ngoba phela ushawa yidlozi wena sekwenzeka ukuthi angikho-ke lapho ngizogcizelela kuloko ukuthi awukuzi-challenge. Akube yi-challenge kuwe ukuthi ngesikhathi uyilalela into uyithola ku-social media ukukholwa kwayo ushesha kangakanani. Njengoba nakho nje sesila silana ekutheni ngokulandela ekuqaleni uMayeni
noMseleku noMacele because la makhosikazi amabili okuthiwa abezofika ku-first wife. Kwafika-ke uMacele waphumelela yena. Manje ngixawa ukuthi yonakale nini ibhajethi kobe ezothatha isithembu nguMayeni kade nombono wokuthi uyena ozoba u-first wife yila sekungena khona ukuthi kubolekwe imali. Uyabona ukuthi kwayona lento uthi uza nayo iqambe lamanga nawe kodwa ufuna ukuthi iqambe lamanga wena uhlushwa yini ufuna ukudiscredit uMayeni nala kungangeni khona ngoba inganekwane le serious. UMayeni bezoba u-first wife angaba u-first wife sekufika isikhathi sokuthi uMseleku akenze into ayiplanile akasenayo imali. Hawu ukholwa ukuthi ubaba uMseleku akamhloniphi ubaba kaMayeni kodwa akambizi. Kunento ebivela la ku-season 8 sacabanga ukuthi send i-message kodwa i-message siyithola ngendlela engafani. Masibuza ukuthi yini ndaba ubaba kaMayeni singamboni kodwa siyabona ukuthi uMseleku noMayeni bayaxabana. Yini yenza uMseleku engasheshi ukuya khona? Sengiyakuxoxela-ke nina uyamsaba uyamhlonipha. Sikuzwile futhi ukuthi lapha ephathini ekhalaza ukuthi ubaba kaMayeni akekho ephathini. Wasithana hawu wokubuka kuyinto enkulu wathi abantu futhi besilisa. Wathi lo yamndini. So umndini awuviwa kanjalo ila afike khona nemali ongayona yakhe nenkomo ongazona ezakhe kodwa uthatha unkosikazi wakhe. Welele ayuze nene. Kodwa ngiyakuthanda ngicela ukukuthanda nje for i-comment yakho ngoba le comment yakho iyesingivusela i-energy ukuthi angikhulume kakhulu ngoba ufake ba uMayeni and indaba yaMayeni vele iyaqhatha. Nathi iyasiqhatha ngoba sisithi cha uMayeni wayezoba into engenzekanga asihloniphe lokuyena-ke kodwa mase sithini i-TV show ifuna ukuthi sikhulume. Khona nomunye wakathi isicelo esichazela ukuthi uMacele uthi uMayeni uyiqhathanisa naye. Ngathi mina eyami impendulo ilula kakhulu-ke lapho. Hamba uyolalela uMseleku echazela uMacele ngeposition yakhe akuyona. Ungitshela ukuthi leyo nto ichaza ukuthini kuwo. Macele uphi u-first wife. uMacele unobani unoLwandle. uLwandle utholephi emshadweni. uMseleku utshela uMacele into kuvele kuyiyona uyamchazela. Iphinde ifike futhi enye episode amchazela ukuthi umamkhulu phela kanjani uchazela uMacele. Mase kufika isikhathi sikaMayeni ngoba mayichazela uMacele usuke efaka noSibindi phakathi uMpumelelo akakaze amchazela uMayeni leyo ndaba. Mina-ke ngolwami ulwazi into ochazelwa yona into sokungakayizwa kahle. Into ochazelwa yona nephindwa ku ingoba wakayi-understand. Isuke ishoda kuwe leyo nto ukuthi chazelwa ke futhi uphinde futhi utshelwe. Ngami ngayibuza ukuthi hayibo kanti lana kunjani? Sasibabaza-ke iy'ndaba zalapha yaku-TV show ukuthi hayibo umamkhulu vele umamkhulu. Waye aphinde amchazela ukuthi u-first wife kukanjani uma kwenziwa izinto ey'njena akusho ukuthi khona ushintsho olukhona. Umamkhulu wathi ayiyekwe leyo ndaba. Wasethi uMseleku kunabantu akabafavorayo. Uyazi ukuthi ukukhuluma kwakhe kuzoshintshashintsha ngoba sekukhona unkosikazi ongenile. Angifuni nawe uzohlula ukuthi kusuke kungene muphi unkosikazi. Wazi uMseleku ukukhuluma enye into aphinde ajike. Kunabantu akabafavorayo. Uyabo mangathiwa nje uMacele wayengekho happy ukuthi uMseleku eshade uMayeni. Asikuboni kuyiphutha ukuze siyayibona ukuthi i-challenge ifikaphi. Kodwa lo singam-understand ukuthi uMayeni wayezoba u-first wife uyena uMseleku wabengenayo imali yokuthi amlobole amshade. uMseleku u-season 1 uzoyophela sesibonile ukuthi umndeni kaMayeni uyawusaba. Kade uthi kade wayethi mayehlukumezeka uzohamba ayobaceba. Simlindile ukuthi hamba phela amceba akaze uyomceba.
kube khona imihlangano ayenzayo eceleni kweminye imindeni, asasimbone ekhuluma indaba yokuthi nje sekufanele benomhlangano kayini ngomayini. Uthi-ke kulowo mndeni wangena nemali yokukwaledwa. Hawu, thank you ngekhomenti yakho, thank you very much, ngoba uzongenza ukuthi ngikhulume kanti bengisengithi besengena umoya wokuthula. Umoya wakho-ke ngalento yakho ukuthi u-obsessed ngomayini, as if khona into ezokwenzeka kuwo isithembu kodwa isapho. As if uma ukuthi mhlampe ubuka ukuthi yena uziphethe kanjani ngo-TV show awuthande, ayikho kodwa into eyenzeka kuwe. Kanti yini le yenzeka kuwe? Nezinto futhi ayibuza umseleki uma uthi wena uthi zikuphatha kabi, fanele ayibuze yena. Njengoba naleyo ukuthi cela uyivale video seyungifikela umsangano. Bye.